bandla nangumatersi bandla. No yenze njani manje? Awubandla nangumatersi mhla ka5 ike namhlanje wabona. Uthenge kaWatlu bandla. Uthenge kaWatlu-ke namhlanje nawo lo plastic kaWatlu wabona. Watlu meat and chicken wabona. Nazi izinto ayithengile umatersi akubuse eceleni plastic. Sizogcina ngale receipt nale receipt. Wabona uthengeni nayo inyama lena ngobani iNorox yelo yenkukhu bingekho wabona. Wabona ukuthi akathenga inyama yenkomo wabona. Nayo ilona. Wabona futhi iningi kanjani. Wakwayithenga futhi ngaphambili esane fridge yakhumbula umatersi. Wabona ukuthi ishibhile futhi. Yini lena? I-pork lungs nayo. Pork lungs iphaphu. At least uma ayikho into azoyenza umatersi ubone ngoba vele inyama yelo khona kuzosetha. Athenge nelo kanani nobisi namatersi abantu uzozenzela abanje itiye lakhe. Adle nje kamnandi. Nayi nesethi yetiye yabona nawo ushukela. Nayi nensipho uyithengile umatersi uzokwazi ukuthi awashe nelo necathulo zakhe lana. Uzokwazi ukugeza futhi nelona konana nasipex. Sike sizothenga nesinkwa azinuka kamnandi bandla lezi ezibhalo zakhona zinuka kamnandi ezakhona kaWatlu futhi nazo. Nawo namazambane nothenga ngaphandle ke. Khona esitolo khona mawuphuma nje khona labo abadayisayo ematafuleni ngaphandle awu R10 lawo. Hayi kona right ngithe umatersi akalo. Sike siboneke izinto ayithengile umatersi. Okhohloza wodwa sawuthenga kulezi itolo my friend khona ethawini kodwa. Bese khohloza wodwa khona yabona. Uthi hayi babizi nabo my friend uyilona u5 sawodwa yabona. Njengoba friend kodwa ukuthi sicile ngelo ngereceipt la khona lapha kaWatlu. Umhla ka5 2 December 5 December Friday 5 December saqala phezulu Watlu white spread yabona lesinkwa so9 hayi simnandi sinuka kamnandi yabo ngisasizwa namanje phela besifaka ebhakedeni nje ukubona ngasesifunyo zokile besiqonde nje kahle besifake nje ebhakedeni sesizama ukuthi asifunyo ukuthi singene kahle besiqondile njena kuzoba pork lungs R16 21 ila R16 21 kwa 22 khona pork lungs R16 21 kodwa masibheka khona yabona kodwa ka inkinga ayikho sasuka sathi white sugar 500 grams R15.99 nawo lo shukela lona lo shukela white sugar bafaka kahle phela kulabo plastic bangadini abantu bafaka kahle kulabo plastic ukuthi ingahlangani inyama nawo yabo lo shukela uthengile kuzoba sadlula sathi Melda milk sackets R13.99 nawo ile lubisi yabona Melda ile lubisi 1 liter ubona ubisi lolu badlula amatersi wathi sathi Sunlight laundry R15.99 nayo ile nkulu la inkudlwana 250 grams nawo Sunlight 250 grams hayi no kamnandi futhi nayo ungawasha nje ngayo ngigeza ngayo ngazo ezinye izinto ngiwasha ngayo yobuya ithole impuphu umatersi yobuya ithole wadlula umatersi wathi bani Glen T ama-T-Pex lawa 62.5 gram R16.99 nawo la ma-T-Pex Glen nawo la ma-T-Pex ngibona ama-T-Pex adlula umatersi kwaba yini Norox chili beef u949 nayo le Norox lena le Norox sadlula sathi Watlu back uyishumi na 24 liter mkhulu futhi mkhulu yabona nawo lo plastic wakhona vele ayike uthengile umatersi banje zonke lezi zinto yabona zibe ubani zonke lezi zinto sesiyilona zonke lezi zinto zibe u98 yabona nakho R98.70 yabona yabo isikhathi bekubani bese emabhasini umatersi vele bese shintshile nezulu mhla ka5 yabona na 5 December 2025 bekubani isikhathi lana bekubani 16 second no yeah 16 second 25 minutes away from 5 16 second 25 minutes away from 5 okay nakho-ke yabona umhla ka5 ukhona namhlanje Jesus love you please retain sleep for refunds
Okay, hayi badayisa into e-right bandla, badayisa into e-right. Hhayi-ke lona wathenga waphuma ngaphandle khona kalo, wathenga amalo, wathenga amalo. Yabo izinto ziyabiza, abona lezi zinto zonke ziwu-R100, wabona. Wasuka sathenga nawo ama-cigarettes awu-10 amalona njalo amazambane awu-10 wabuye wathenga futhi uMadesi uthengile bandla lelo nakho ukuthi atshale funa avuka atshale futhi kusasa funa avuka aqedele yabo umbili uthengile navuka atshale futhi la engakatshali khona yabo umbili uthengile uMadesi uzobe usawoti-ke nje beshilo ukhohliwe kawathi lo awuthenga ko my friend. Hayi futhi nawo uthande ngani manje expiry date yakhona isekude yabona u-expire laka 11 October 2027 wabona sekude expire manufacturing kodwa wabona unyaka odlule kodwa akusenani yaza ngonakanga nangabe manufacture kulo nyaka hayi kodwa akusenani ngoba usawoti ubuye ayiphalazele ngawo bandla uMadesi uyayiphalazele ngawo usawoti vele. Okay, hhayi-ke uzoyenza kusasa bo manje uselungisele ukuthi licishile ufuna wenzele letiye lakho uMadesi cishile lelona yazi ngithi amanzi ayayela ngosekubileni. Okay, hhayi uMadesi-ke bandla uthenge kanjena-ke yinenye konje awawu kwase ubedayisa-ke lamajuice akho uMadesi nawo bandla sakhumbule sewalo nawo lamajuice kusele yodwa bawathenga impela. Hhayi ukuthi ngiyiveze sengiyifake la phela wayibona ilamajuice lawa hhayi kusele yodwa vele hhayi bawathenga kodwa bawathenga impela. Hhayi ngeke ebonakala lokhu ilo hhayi ngoba kusisa wabona liside ilokhu kuwushukela kwakhona lokho kuhle kubonakala nje eside yabona akukho la livuza khona ilamajuice-ke lawo begijima ngawo cool time so cool futhi nabe sezophatha nelonje beshilo unawo namakinati akhe agijima ngawo uMadesi wabona waveza kudala. Hhayi bawathenga futhi nawo bandla ngoba nje besethengele into zakhe uMadesi esenqena ukuthi alokhu eqhubeka wadayisa bezowathenga futhi elona nasemabhasini manje besedayisa le nto zakhe ubesethenge lokudla wabona sebona ukuthi hayi no akavele ayogibela angabasalo. Hhayi bathenga uMadesi uzobona mhlampe msomluko ufuna labuyele futhi ayoyidayisela uMadesi. Okay, baphile sebephila-ke abantu uMadesi uzozenzela itiye lakhe elinobisi adle nale sinkwa manje okunye nje sesokubona le nyama le uzoyipheka kusasa funa nje yayipheke kusasa navuke nje athi ukusebenza lana yaqala lilungise uMadesi le ndawo azolontunja ezoyitshala ngoba qala funa ngiqala ngilungise bese ngibuya ngibeke lelo ngingakatshali ngibuye ngibeke le nyama ngipheke ngiqede abone-ke mhlawumbe useyani elona engadini ngoba akana-fridge funa ngisheshe ngiyipheke phela kusasa noma ngivuke ngipheke hayi kodwa hayi no ngiqale ngisebenze ngingakayipheki ya. Hhayi-ke soke sobonana uMadesi mhla ka-5 njalo ulona kubona kuMadesi ayibona-ke kule nyanga kwenzeka okunye uyile futhi namhlanje endlini encane uMadesi uyile bandla okwesingaki okwesi-5 mhla ka-5 futhi okwesi-5 athi nayizolo futhi uyile-ke futhi endlini encane okwesi-5 uyile futhi namhlanje angazi umuphi lo sesophumayo mhlawumbe ilo wale yampuphu leya yakhumula wa-2.5 ayuthengile ne-rice lakho uMadesi bangakhohlwa abantu. Okay, hhayi sobonana uMadesi uzobona ungena nini live nje akaqede ukulontunja ukulona ukutshala nje la engadini yakhe ngoba funa abuye aveze napha lezi ndaba izithombo ayiveza khumula izithombo ayiveza bayintshontshe zonke asikho nje isithombe esikhona bayintshontshe zonke leza pinashi namaklabishi naloya theniphi akusekho nje konke engadini bakuthathe konke manje bayabhema phela vele lezi zinto beyidayisa ngawo amashumi bathole ogwayi. Okay, hhayi-ke hhayi sobonana uMadesi abona kuyaphila uzokavela ukuthi wakhekani mhlawumbe uzovela kusasa noma ngesonto. Okay, hhayi baphile sebephila abantu so right bye.